Seziqhelelene. Kwabanye ilanga selilanda abaningi, kwabanye ilanga seliyozilanda konina. Sithe masiqeda ukunqamula unyaka abanye bembathwa ubumnyama bangakubona ukukhanya. No-Amosa ngawo ufakazi, abaningi abawubonanga lo nyaka. Sesilimazwe okuningi, lashiya iqhawe sisalindele okuhle emculweni walo. Hawu uMampintsha, makubanda sengiyotha muphi umlilo weBig Nuz lingaphelele ithimba lami engilithandayo leqoqo. Ngaphinde ngashiwa umngani wami owayelishaya ibhodo uPuseletso, isitapula sebhodo. Ayifeli ka. Hamba kahle mfokaPhila. Ngicela ube yingelosi ezongena ushefu wami ngelanga lami lomshado. Vele awukho kaNkulunkulu ukulahla umuntu umgqomo. Umusa wokuphefumula usigaxisa iminyezane yempilo. Nokuphila kulamalanga sekuyisipiliyoni. Mhlawumbe leyo ngxenye yeyimpilo zethu uma ingaba kuma-CV singayithola imisebenzi. Nokubeka indlebe emsakazweni ngiyakunqena ngoba kuthiwa nyaka omusha kodwa uqala ngeziga. Ngigcina ngizahlulela ngithi kungani ngithe kulo nyaka fika. Ugesi siphucwa wona egameni lokonga siwukhokhela. Nomnotho ubhudla imbudane kodwa siyayikhokha intela. Thina sesiqhelelene nokuphila. Ukufa sesingakubiza ngesihlobo sethu ngoba kona kusithanda noma singakukhohlelanga. Yazi uma ngikhunjuzwa ukuthi ngihlala eNingizimu Afrika, ezweni labaholi bokukhwabanisa, ngihlalwa yintombi emadolweni. Ngiyathemba ngekhono lami ukhona engumnyama yenyoka. Phela ihlatshwa umvusi, ihlatshwa abaphambili. Ingilaphi isuswa izilonda, uMvelinqangi yehlisa isambulo impilo yamanje esizoyiqonda. Impilo sitshengisa indlela esayihamba ngezamawuba ngoba sesina ngathi sidlula umthondo kaMsisi. Sesiqhelelene nokuphila. Ingilosi yokukhanya phinde uphefumulele ukuphila kuthina. Kungenzeka nathi sesifana nempahla yasesitolo sesiphelelwa isikhathi. Buyisa ubuhle bethu ngokomfanekiso wakho, zenze siphinde sibe bahle okwendlini eziyobusuku. Isiqhwage sizohlula zonke ezinye masifika, asikhihli isililo njengomakoti ongena emzini. Mpilo yiba umfundisi wami ongashumayeli engadlile. Kepha ungashumayeli ebusuku kuphela, ngiyayidinga imvuselelo nasemini. Ngicela ukuyivala incwadi yabantu abahlanu abaphethe isibhamu esisodwa, basifake esizibeni esiluhlaza badubule okhalweni olumhlophe. Batheni?